Lezi-ke izindaba zo-1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Iyaqhubeka yombango wegama ku-ANC ne-MK abenyunyane sub2 mamashele elikandunankulo kanti isoka ligatshwe isikhwele labulala ingane yentombi. Inhlangano ebusayo ku-ANC ithi izosiponsela inselelo isinqumo senkantolo enkulu eThekwini sokuchitha icala yalivulela-ke iqembu Umkhonto Wesizwe Party melana nodaba lombango wegama kanye nophawu lwalolu iqembu. I-ANC ithi-ke izola kuzobe sekugcineni ngoba-ke igama le-MK Party ikholwa ukuthi-ke lintshontshiwe. Ukuhlala kwaleli cala kube kufishane kakhulu namhlanje. Leli cala lichithwe nezindleko. Kuzokhumuleka ukuthi ANC yafaka leli cala ngoba ithi ukusetshenziswa kwaleli gama kuzonika abavoti ukudideka uma befika kwi-ballot paper ngosuku lekhetho ngenxa yombala kanye negama bakholwa ukuthi kungelabo. Owe-ANC lesi sifundazwe uthi bazosidlulisa lesi sinqumo. Umbono wethu ke siwu-ANC ukuthi lesinqumo kuyomele sisiphosele inselelo. Mele sisiphosele inselelo size siyofika kwi-Constitutional Court ngoba okubalulekile kakhulu si-ANC ukulwela nokuvikela ilegacy yethu, umlando wethu nakho konke okungamasiko ethu nosikompilo lethu siwu-ANC ngoba zimbili izinto ezivuka kulokho. Okokuqala ukuthi idemocracy yethu ngekhathi inkula kunabantu ababa ngama-scammers and kulokhu umnumzane Zuma uvela njenge-scam. Uyawazi umlando kaKhongolose. Okokuqala nje sebenzisa i-age ukuba mdala waqale wasikhohlisa wathi wayo umphathi we-intelligent kwi-ANC. History sikuvelizile ukuthi akakaze ahlale kuzwe lonke kuleso sigungo se-intelligent. Agcinanga lapho-ke manje usuyeza manje uzosusa ingane kubaba okanye uzosusa umkhonto wesizwe kithi su-ANC. Lokhu kudingeka ukuphosela inselelo. Asikuphosela inselelo ukuze siwine noma senze njani. Kumele sikhande istatement and istatement esithi sime kwi-principle sivikela okungokwethu. Njengenjwayelo abalandeli be-MK Party bekhona ngaphandle kwenkantolo kodwa ebe-ANC bengabonwa. Uzakwethu uTomkhona Mvubu uzosetha sibeke ngokade kwenzeka ngaphandle enkantolo. Sinayeke osungulelo nake leli qembu ozosichazela kabanzi ngokwenzekile khona la enkantolo. Mhlawumbe babukhumana sicela usibeke esithombeni ukuthi kwenzakale namhlanje la enkantolo. Ekwenzeka into eyisimanga nje. Ijaji lingenile lahlala lakhuluma isecond laphuma labaleka. Kodwa lasitshela ukuthi sesiwinile i-ANC fanele sikhokhele ngozodlala ngesikhathi sethu. Kusho ukuthini kunena lokhu njengeqembu? Kusho kukhulu ukuthi abantu base-South Africa bafuneka bazi ukuthi i-ANC ayisazi ufanele yenzeni because isabi MK. So uvalo lwabo lwenza ukuthi batatazele ngale ndlela ukuthi bagijime baye enkantolo bacanga ukuthi izobasiza. Namhlanje inkantolo ibatshelile ukuthi ayikho lento yabo imbudane lebayenzayo. So bazosikhokhela ngalokho. So ukusuka manje kuyaphambili nenze njani? Suka manje kuyaphambili njengoba nangu nobhale lapha nayo yonke leadership nangu nommeli wethu. Sisama indaba zenkantolo bobonana nommeli thina sayoshaya iground sifuna 2/3 majority ngomhla 29. Ungathini mhlawumbe ukuphawula kwakho ngalaba abathi iMK umlilo wamaphepha nanokuthi kunengxushunxushu ezikhona ngaphakathi? Ngicabanga ukuthi uma bekuwumlilo wamaphepha engabe asiwawina amacala enkantolo. Engabe asiwaboni lama masile ungane mobilization enzakalayo. Akuwona umlilo wamaphepha. Bazosho njalo abantu ngoba befuna ukuthi kubonakala ngazi ukuthi siyehluleke. Asizona izehluleki. To ingxushunxushu ayikho iqembu engena ingxushunxushu. Awukho umuzi wakhiwayo engeke ube nezinkinga. Izinkinga ziyaba khona but kuya ngokuthi ni strong kangakanani kulowo muzi lo. Mhlawumbe ngizocela ukuthi ke ubuholi buya count ukuthi uhlobo luni lobuholi onabo nokuthi ubaba wekhaya ubaba onjani. So lobo nabo nina uhlobo luni? Sinalunye uhlobo thina sinohlobo discipline nolwazi ukuthi ubuholi nenhlonipho intoni. Sinayo ke ngizocela ukuthi siphinde sizwe nayo indodakazi kaMnumzane Jacob Zuma. Ukuzwa nje ukuthi mhlawumbe ngabe umsholozi uzizwa kanjani njengoba ninqubele namhlanje? I'm sure he'll be excited. I haven't spoken to him yet, but when I do, I'm sure he's going to be happy. No, we are so happy with all these wins. The next biggest win is on the 29th of May. Watch MK is coming. People of South Africa must
trust us and they must see themselves that we are always on the right side of the law. The 29th of May is the day for the winner game. Njengoba wizwela ke mbukeli ke okwenzekile ke khona lapha enkantolo ephakeme yakhona eThekwini kulona ke icala leli ke ebelibhekene ke nayo iANC kanye ke neMK mbukeli amalungu ke noma ke uzokhumbula ukuthi phambilini ngekhathi ke lona leli cala likhona la enkantolo kwagcwele ke kanti ke nabo abaholi beANC babekhona mathu kepha ke namhlanje ababonwa nangokhalo eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Izisebenzi ezingaqashwe ngokugcwele ezimasheleke ehhovisi likaNdunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal noMsadube Ncube ukuhambisa kuhle lwezikhalazo zabo. Lezi izisebenzi zifuna ukuqasha ngokugcwele ezindaweni ezahlukene lapho zisebenzela khona. Le mashi ke beyiholwa inyunyana yezisebenzi SAFTU onobhalwa le nyunyana uZwelinzima Vavi ube ingxenye naye. Zithi zifuna ukuqashwa ngokugcwele izisebenzi ezingamatoho ezindimeni ezahlukene kuhulumeni. Unobhala wenyunyana iSAFTU uZwelinzima Vavi uthi bamashe kanye nalesisebenzi ukuzakalisa ilaka lazo. Simachile namhlanje sizela kwiofisi kaPremier sihola abasebenzi abaqeshwe njengama security ezibhedlela zikahulumeni, abasebenzi abaholwe abaqeshwe njenge community healthcare workers, abasebenzi ababizwa ngoba ngama early childhood development workers, abasebenzi ababizwa ngokuba iPWPs, baqeshwe bonke labo bantu okwesikhashana aba-insusiwe bahola imali encane. Laba bathi inzima empilo njengoba bethola isibonelelo esiyimali encane. Sizoveza ulaka lwethu kuPremier wase kwi-province eKZN ukuthi siyabasebenzi especially ama-community health workers njengoba sila sesikhathele ukuphila ngale mali esistipend abasinika yona. Asikwazi ukondla imindeni yethu ngale mali, asikwazi kwenza lutho ekubeni thina futhi sifakwe phansi kwaphezali. Uphezali esingakwazi ngisho kwakwenzani ngawo lo phezali. Sizozinxenxela kuhulumeni uPremier uNomsadube ukuba ama-community health workers athi akavula inhliziyo phela njengomama naye akube khona uzwelo phela. Inkinga esibhekene nazo ikakhulukazi eminyangweni esikuwo wakwa-education ngicabanga ukuthi zingaphezulu kwengakwazi ukuthi ngizibale la because cabanga ukuthi as from u2016 ithweni umnyango wagcina ukuqasha isupport staff emsebenzini noma eminyangweni wakwa-education noma eminyangweni nje yonke kahulumeni ekutholakala ukuthi ukusebenza kunzima ngendlela eyisimanga. Abantu bayaretire, bayashona, kwenzeka yonke into, bayaresign, abaresignayo abareplacewa kulokho ekustretchwa abantu abakhona ababodwa. So kunzima, sinama special schools ikakhulukazi la kwa-education, ama-special schools athi umntwana eyedwa ulingana nabantu abawu4. Owamkele uhlu lezikhalazo uthembise ukuhlela umhlangano nomqondisi ehhovisi likaNdunankulu kanti uVavi uthi bafuna lezi zisebenzi ziqashwe ngokugcwele. Sifuna ukuhlangana noPremier maye ngekho manje sizaba ukuthi kube kwi-date lapho sizohlangana khona. Isidingo sethu sisodwa nje. Okokuqala sifuna bonke laba basebenzi ba-insourcwe. Ezindabeni ze1 KZN TV ku-Ayanda Dube Simkhongundovu. Unina wengane yasemthalume bangebizo ogwina seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ubhekene nobuhlungu obukhulu njengoba ke ethi usoliso kalakhe ngokubulala umntwana wakhe oneminyaka emibili maqedwa umfonelo wamtshela ukuthi isidumbu somntwana uzosithola kuphi. Umthethwa uthi kulobudlelwano bephila ngokuhlukumezeka kangokuba kube semvulele icala emaphoyiseni lokuthi ke uyamshaya kanti uzofika ekhaya aze uthatha ingane bese yayibulala. Uthuza ubuhlungu obukhulu wesifazane wasemthwalume bangibizo ogwina seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngokubulawa komntwana wakhe neminyaka emibili obulewe isoka lakhe. Uthi umsolwa walanda ingane njengenjwayelo ekhaya kubo kanti uhlela ukuyibulala. Ube eselandisa iziko lezindaba. Ngicabanga ukuthi ngokwami umfana lo uSiyabonga. Ngicabanga ukuthi uSiyabonga yena befuna ukungizwisa ubuhlungu kahle kahle ngoba
ubeseke waqala ngokungishaya wangilimaza nje ekhanda ngaba nezingozi ezimbili ekhanda ngalimala ayike uxabane vele besivele sixabene vele ngoba bengivele ngimbophile kahle for assault mefika ekhaya ke ngoba vele umuntu vele esidlalela vele nje naye ekhaya ujwayele nje ufika ekhaya ayidlalisele ingane because ingane uyayithanda kakhulu afike ekhaya ke athase lengane ayicele anele uthe umakalumi ucela unginikeze ulumi ngoba vele sihlelela kamakhelwane sihlelele khona ngokukhulu futhi ungana kuanele athatha ingane amnikeze ingane uhlengezela izinyembezi wakhala uma echaza ukuthi isoka lithe ingane abayibheke kuphi kanti nangempela bazothola ngesidumbu sayo wasi no enza njena ke vela bheka ingane ngala jikela ngala emva kwendle eceleni ukuthi ngiyobheka ingane yabo eceleni wasithangeni safika la ingane lana uimbozile uimboze ngejacket yakhe emnyama uimbozile uyigoqile wayimboza ngayo wase uimboza uhafu ibhavu wawugcinisela ngasesiswini ibhavu lo insimbi wakudala engwasha ngawe ekhaya wayimboza enyaweni ngesansi mangiyiphenye ingane ikhamsile icimele nje angazi ngangangani udadewabo kamama wengane uthi bukhulu ubhlungu ababhekene nabo ufisa udadewabo athola ukwelulekwa ngokomqondo kanjalo bacela nosizo lokufihla ithambo lomntwana ngamnika nami phela ngazi ukuthi vele ujwayele ukuyithatha ingane so nje inhliziyo yami ibhlungu kakhulu ya ekhaya isimo somnotho asikho right namanje nje inyanga etshekile asazinoze siwenze njani ngokufihla ingane so besicela bandla ukuthi nisilele lana silele khona sikwazi ukuthi sibeke ingane ngokuthula amaphoyisa esifundazwe asiqinisekisile lesi sigameko The police have arrested a 34-year-old suspect for allegedly kidnapping and killing a 2-year-old girl, apparently a child of his girlfriend. It looks like the two had an argument. So as the police were still investigating what led to the argument and why would he snatch the child and eventually kill the child. Lumbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Umengameli wephiko labantu abasha weqembu le-ANC uColin Malachi uhambeleke isizwe sakwaMpumuza lapho ke eqale wayokhuleka khona ebukhosini bakwaZondi. Uphiko lwentsha kulesi sifundazwe lokuthi ke luhambele okwesibili lobukhosi njengoba bafika ngonyaka wedlule. uMalachi uthi ke kubalekile ukuthi bengabantu abasha bahambele zonke izindawo baphinde bezwe nokuthi ke amakhosi afuna ukuthuthukisa kanjani umhlaba wawo. Ibiphume ngobuningi bayo intsha yeqembu le-ANC kwisifunda eMoses Mabhida ihambisana nomengameli walelo phiko uColin Malachi beyokotha inkosi yesizwe samaMpumuza. Sivakashele inkosi la eKaZondi. It's part of our campaign training of visiting inkosi every area we go to. Even last week we were with the president kusivakashela inkosi lapha eThekwini. Now from here we're going to do door to door. So remind abantu about things that the ANC has done for them and what more it can be done. Unlike other political parties, we're not a new party. We're 112 years, and 112 years relationship with the people of South Africa. Now we've got 30 years into our democracy through our PECL. There are things we've achieved, there are those we have not achieved. Now the reason we have a manifesto is to explain the things we've achieved and the 6 pointers that we want to achieve in the next coming 5 years. Abantu nomhlaba belongs to amakhosi. Now when you go to any area, it's out of respect and honor that you visit inkosi ubatshele ukuthi weza ukhuluma nabantwana bakankosi because ngeke ungene emzini omuntu nje uzokhele in uvula amatafula uvula ama-kitchen ama-bathroom ungakabulisi ungakayenzi lutho ungakaceli ne-permission yokungena. It's out of respect because the ANC is a traditional organization also. It's an organization eyaforma inkosi. Now out of that we're reviving it and taking it back to basics and continue to respect them. Laba bafike bephethe amaguqa amabili njengezipho zasebukhosini kanti umntwana omkhulu uncome lolu hlelo lokuvakasha kwalolu phiko wathi kuyintokozo ukuthi imvakashele ihlandla lesibili njengesithembiso sabo.
Umuntu into angayisho nje ukuncoma abaholi bezepolitiki abavotelwe uma sibabona berecognize ubukhosi befika ebukhosini bezosivakashela. Ubuholi ke bentsha ke futhi ke abantu abasha esifisa ukuthi nabo basondele ebuholini. Umphakathi sibaphathisa bona nje oqala yiyo laba awenzayo ukuthi ba recognize ubukhosi bese ufuna ukucebiswa. Bese emva kwalokho sibacebisa nje ukuthi kubalekile ukuthi bafunde nje ezintweni ezindala ezazi izinhle baphile kuzona nobuholi nje ukuhlonipha. Usihlalo wentsha kwisifunda eMoses Mabhida region uLwandile Mtolo uthi kuuhlelo lwabo ukuhambela amakhosi. Namhlanje sibona ukuthi kubalekile ukuthi silethe upresident weANC Youth League ebukhosini bakwaMpumuza ubukhosi boZondo noNdaba. Sine program ke kazwelonke siANC Youth League ukuthi sivakashela amakhosi sithole idingo zamakhosi ukuthi yini ngabo esingayizuza masingasebenzisana nobukhosi. Akhola ukuthi kuningi esingabuzuza masingasebenzisana nobukhosi ngoba ubukhosi busebantwini njengoba nathi sikhankasela umhla ka29 May siyazi ukuthi kufanele sikhulume namakhosi azosinika inkinga zabantu. Ezindabeni zo1KZN TV nguAnda Dube kwaMpumuza eMgungundlovu. Asike sithi hulukuqu ezitolo sobyasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba zo1KZN TV nazi ke okuyihlokwana okuyizona ehamba phambili sokona namhlanje. Iyaqhubeka yombango wegama kuANC neMK abenyunyani sub2 mamashele elikandunankulo kanti isoka ligajwe isikhwele labulala ingane yentombi. Loke oqokelwe esikhundleni esikandunankulo eDA KwaZulu-Natal uChris Pappas uxoxisana ke nomphakathi waseMgungundlovu ngenhlelo zokutakula lomasipala njengoba kubhekene nenkinga yokushoda kwamanzi ugesi kanye nokungaphatha kwahle kwawo. Ethula inkulumo yakhe uPappas uthi abantu ke mabavotela uhulumeni ozokwazi ukuletha ushintsho empilweni yabantu. Ubuphumeke ngesikano umphakathi waseMgungundlovu ukuzolalela umqulo wezethembiso kulowo ukaqela isikhundla sobundunankulu kwiDA KwaZulu-Natal uChris Pappas. uChris Pappas ubeze kwethula ke izinhlelo zokufukula ke umasipala wakulendawo njoba sazi ukuthi ubhekene nezinkinga zamanzi, ugesi, inqalasizinda kanye ke nokunye. uPappas ukhuthazeke lo mphakathi ukuba ke uvotele uhulumeni okuyiwona okuzokwazi ukuthi ushintshe impilo yomphakathi. uPappas uqhubeka uthi ke akhathaleke ngabe uyiphi inkolo kodwa uthi sonke safundiswa ukuthi ke ungaqambi amanga, ungebi futhi ke ungabulali. What does amandla awethu mean? It means that the power is back in the hands of the people. It means that you, the voters, you, the citizen, nina njengezakhamuzi zala esifundazweni, amandla asezandleni zenu. The power goes back to you to hire and to fire your government. And that is what we're going to do on the 29th of May. We are going to hire new leaders for our government and fire the people who are currently in charge. Because you know what? Whether you are Christian or Hindu or Muslim, whether you are from a poor background or a rich background, many of us grew up being taught three things. Do not lie, do not steal, and do not kill. And our leaders today, let me not call them our leaders, the leaders of today, spend every day lying to us about why there's no service delivery, lying to us why there are no jobs, lying to us why there's no electricity. They spend every day, stealing from us, the citizens, stealing our future, stealing our tax money, stealing the future of South Africa. And every day, these same people are killing each other for positions and power. So I don't know about you, but if you're voting for them, then you are agreeing to the killing, the lying, and the stealing. But on the 29th of May, you can say no. uPappas uthi ke iDA ayisilo nje iqembu elincane kodwa ke lengelesibili emaqenjini amakhulu ngakho ke abantu abangalibukeli phansi. The DA is not a small organization. We are the second largest political party in this country, by far. You can combine at least the next 9 political parties underneath us, and we are still bigger than them, including the EFF. So asiloni iqembu elincane.
Asilone iqembu eliqhamukayo makunomkhetho njengo-popcorn bese sithi cha sizoshintsha iSouth Africa. Lo mzabalazo sikuwona manje kade sawuqala. This is a struggle that we've started many years ago. From our first member in parliament, Ms. Helen Suzman, who fought against apartheid, to today when we have over 80 members of parliament like Hannah, who fight against corruption, who fight for our constitution, who fight for communities across our country. We're the only political party that runs 36 municipalities across this country. Municipalities that often rank in the top performing municipalities. In fact, last week, the top 5 municipalities in this country were named as DA-run municipalities. Uqhuba uthi ke i-DA inakho ukugxeka ukuthi ke ayibanakile abahluphekayo kodwa uthi ke lokho kungamampunge njengoba ke izibalo zakamuva zikuphikisa lokho selokho ke bangena emandleni kule minyaka emibili. The DA is often accused of being a party that doesn't look after the poor. Bathanda ukusigxeka ngalento bathi cha i-DA ayinakekela abantu abahluphekile. When we took government in 2021 November, there were 133 homes or households in Umgeni who were getting free basic services. 133 under the caring ANC government. Today, as I stand here, the report that I got yesterday, there are 1,750 households getting free basic services under a DA government. That is a government that cares. Umphakathi ongaphansi kweEmbo Emfeni Community Trust ukhala ke ngokungabuyiselwa umhlaba wokhokho wabo osekupheleke iminyaka beqiqa udaba lawo. Lo mphakathi ke ubamba umhlangano kamuva nje endaweni yaseMophela ngaseHammersdale kanti kuveza ukuthi ke awusazi ushone ngakuphi ukulwela ke ukubuyiselwa komhlaba wawo. Abanye bathi ke kungcono bekhokhelwe imali njengesinxephezelo. Luyinzuka ikeyi udaba olithinta umhlaba waseMophela njengoba umphakathi ongaphansi kweEmbo Emfeni Community Trust uthi unengxenye yawo engazange yabuyela kuwona. So nami okhokho bami nabantu ehlangene nabo la bangilingxenye abantu abatholakala ukuthi amagama abangene kwilist yabantu ababebuyelwe lo mhlaba ongaphansi kwetrust ekuthiwa iEmbo Emfeni Community Trust. So into eyenzeka ke ngetrust ibuye itrust ngabo 2006 kwaba ukuthi ibuya ngaphansi kwenkosi eyayisiphethe ngaleso sikhathi okuyinkosi uKhabazela umuzi ongilanga ezansi. So ngesikhathi ke ibuya kwaba ukuthi uKhabazela ngicaba mhlambe ngobudala wabona ngathi itrust le umhlaba ubuyelena yedwa ngasawazisa umphakathi. So lokho bese sikulandelela ngekhathi zabo 2018 sesiqala silandele ukuthi ngoba umhlaba kuyavela ukuthi mekiwa ko land claim abantu kuthiwa babuyele enkosini umhlaba osiwabuya. Mekufika kondaba ezitha kwabe sekuba khona indaba whereby indaba isihamba izingena ku Master of the High Court. Bathi okubhlungu kukhona sebashona bengabuyiselwanga umhlaba. Abantu abaningi sebeshonile kade befuna umhlaba wabo bewulwela ngokwenkantolo kuzomanje almost 5 years down the line sikhuluma into eyodwa ngobudedengu nje obuningi obenziwa inkantolo kulento. Inkantolo isinqumo sakhishwa ijaji uNgcuka Ithobi eRandburg Court almost 4.5 years back. Kuyimanje akuzange comply ngisho wodwa umthetho esinqumeni sejaji sicela umaster ukuthi aka-appointe abantu abazokwazi ukuthi bazoxazulula inkinga ekhona kuhambe ngohlelo umhlaba ubuyele ezandleni zomphakathi. Still now umphakathi awukabuyela umhlaba kwinamhlanje 4 years to 5 years manje ngobudedengu obenziwa inkantolo ngokunqaba namalungelo omphakathi. Laba bathi bafuna ukwenza inzuzo nabo. Ikona silwa nje ubona simela simiswe lo ukuthi kufuneka kuze kubuye umhlaba wethu sikwazi ukusuka leMophela siyokwakha endaweni zethu noma sithola imali ngawo ngoba belungu bawusebenzisa lo mhlaba lona wawakho babomkhulu nathi sasa sakhulela kuwona sifuna ukuhola ngawo njengoba belungu bewusebenzisa bakhokha imali njengoba bekhokha imali asiyazi njengoba bekhokha imali yakobani fanele ngabe le mali iza kuthina lana elokishini bathola imali abantu nala kamayeshe la abantu bakozungu bathola imali ithina kuphela esingayithola imali naseRichmond iyatholakala imali yemhlaba abantu balana bafuna thina sithola imali.
kanti isaqhubeka imizamo yokuthola uhlangothi lenkosi yendawo. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi obekuyizona ebeyihamba phambili usuku namhlanje. Iyaqhubeka yombango wegama ku-ANC ne-MK abenyunyane sub2 mamashele elikandonankulo kanti isoka ligajwe isikhwele labulala ingane yentombi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda lakuleli lu 19 rand 9 cent maqhathaniswa ne-dollar America libo 20 rand 36 cent maqhathaniswa ne-euro libo 23 rand 61 cent maqhathaniswa no-pound waseBritain. Igolide lona lu 2,356 dollars 29 cent ounce wona ngahluzo wona u87 dollars 29 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Bed Sharks uJohn Pantry uthi-ke imhlaba umxhwele indlela abadlali abangajwayele ukuqala imidlalo abalwe ngayo bebhekene neqembu laseScotland iGlasgow Warriors yize-ke benqotshiwe. iSharks besivele-ke ngenalo ithuba lokudlulela kuwomkhumula jezi ku-URC ihlulwe yi-Warriors ngo-21 eScotland Stadium eGlasgow ngolesihlanu ebusuku. Lo mdlalo kunika uPantry ithuba lokuthi-ke abona abadlali abangadlalanga emidlalweni omqoka abazodlala-ke neClermont noma-ke kwenzeka bedlulela kowamanqamu. Ngaphambi kwalokho-ke basazodlala omunye we-URC Scarlets yaseWales ngolesihlanu ngokugamanxa kwehora lesishiyagalombili kusihlwa. Nasike isimo sezulu sikalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangana kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo asale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile